Ya guys, sanibonani ninjani? Ngithemba ngiyaphila la nikhona lana. Untombi lona ya kule channel siyafunda ukuthunga amaphethini njalo njalo. So kule video ngifuna ukukhuluma nje ngamaphuzu awu-7 nje azokusiza ukuthi mhlawumbe usheshe isandla sakho siqine la ekuthungeni mawukuthi usaqala ukuthunga. So ngibhalile la phansi, so uma ngibuka phansi zobe lonke ngifunda la khona ngizukhohlwa lutho phela kulawo maphoyinti ami. So iphonti lokuqala ukuthi upractice njalo njalo, upractice zonke iy'nsuku. Kungcono ukuthi upractice zonke iy'nsuku mhlawumbe u-1 hour or half hour, kunokuthi nje wena uzolinda usuku olulodwa ulibeke uthi ufuna ukupractice yabo. So uma upractice-a njalo zonke iy'nsuku kusheshe kungene kwi-memory card yakho ekhanda yabo, ikurejiste nje ukuthi hhayi yabo la siyafunda ukuthunga, siyathunga yabo. Uyakwazi ukuthi uma ngenza kanje kuphume into ekanje. So kuhle ukuthi nje njalo uy'nikeze mhlawumbe u-1 hour noma nje mhlawumbe uvuke ekuseni 1 hour wakho yabo. Ngaphambi kokuthi wonke umuntu avuke nje lo 1 hour nje uy'practice-ele ukuthunga kwakho yabo. So kuyasiza. So nje mawukuthi mhlawumbe sithi nje isibonelo mhlawumbe upractice 1 hour kuphela isonto, mase kuphela isonto nje uzobe usunama-hour awu-7. Cabanga ama-hour awu-7 yabo. Kungcono ukuthi ube nama-hour awu-7 ukuthi wena uzopractice-a ngosuku oluthile la kufike lolo suku uthunge ucasuke into yakho ingaphumi kahle lento ozama ukuyithunga mase uyayeka ukuthunga. Uyabona ukuthi lo muntu opractice-ayo zonke iy'nsuku useyakushaya ngoba manje la uyakwazi ukuthi nje hhayi lento lena methi ivele imisele ushukela vele ibeke umshini phansi izoqhubeka kusasa yabo. Kunokuthi manje uyeke uzolinda the next weekend yabo. So kuhle nje ukuthi upractice everyday. So iphuzu lokuqala. Elesibili ukuthi nje kuhle ukuthi uma usaqala ukuthunga yabo umastarishe ama-basic yabo. Yini ama-basic? Uma ngithi ama-basic ukuthatha ama-measurement a-right yabo. Mawukuthi nje uhlule ukuthatha ama-measurement a-right yonke into isivele yabheda, ayikho into nje uzothunga uthunge nje yabo. So kuhle ukuthi umastarishe ukuyenza ama-measurement a-right bese ufunda nje nokuthunga kahle uqondise yabo. Kuyokusiza lokho ukuthi ufunde uqondise ukuthunga nje straight line. So into ey'ningi vele ziyi-straight line uma uthunga. So yabo, okunye futhi lapho usiye kahle phela mase usika akusizi ukuthi manje uthathile ama-measurement manje usuyasiya laphana endwangini awusiki kahle, awusakhohlwa nokufaka i-sewing allowance. Uzothunga ngani ungayifaki i-sewing allowance? So kuhle ukuthi ulokhuze i-sewing allowance uthunge kahle phela kube neat ngaphandle nangaphakathi. Akusizi ukuthi manje uyithungile lento yakho ngaphandle indle, ngaphakathi overlock-iwe nje, iyasabisa yabo. So kuhle lokho ukuthi uyijwayeze nje ama-basics nje wenze nje yabo. Ungajahi nje uya phambili ungawazi ama-basics nje into ey'lula zokuthunga yabo. Zokuthunga nje amaphethini akho nje yabo. Iphuzu lesithathu enginalo, mhlawumbe usaqala ukufunda ukuthunga yabo. Asithi mhlawumbe iphethini yakho yokuqala ofundile ukwenza isiketi yabo. Ngenza isibonelo. So leso siketi leso ungajahi ukuthi sengiyakwazi ukuthunga isiketi manje usuyasuka uye eblokweni. So iphuzu lami lesithathu lokuthi nje mawuthi uwa-repeat ama-projects akho mhlawumbe ungayenza mhlawumbe asithi uthunga isiketi usithunge mhlawumbe zibe u-2 zibe yimbili iy'keti zakho lezo ey'thungayo yabo. So kuyashesha ukujwayela yabo. Nje mina wangivusa lana nje letha umuntu uthi angimthungele i-PDF yabo. Ngizomkala ngimthungele i-PDF wavele ingqondo noma kade ngagcina ukuthunga i-PDF kodwa manje ingqondo yami vele isikhona ukuthi manje i-PDF alenze kanje ngisho leyo nto leyo. So uma ujwayela uyajwayela ukuthi mawuhlezi
yabo, hlambe uthunge ingubo, uthunge enye futhi hlambe ngomunye uyithunge ngo-black, uyithunge ngendwangu emhlophe yabo. Khona uzojwayela phela nawe ungalokhu nje uthunga i-blue, ngakusasa usuqedile i-blue usuyothunga i-corset, uyabona ukuthi nalo lelo bhuluko lelo awukakajwayele ukuthunga kahle, nalo lisanamaphutha yabo, ile nto engizama ukuyisho. So kusho ukuthi uye kwisketi wenze i-corset, ya ile nto engizama ukuyisho. So iphuzu lami lesi-4, muthunga usebenzise phela amathuluzi a-right yabo. So uthola ukuthi uyathunga, uyasika nesikero, isikero sephepha, so ngeke usike kahle leyo ndwangu. So uhle ukuthi usiye nje ngesikero sendwangu, iy'naliti usebenzise inaliti ehambisana phela naleyo ndwangu oyithunga yabo. Leyo ndwangu oyithunga ngoba khona inaliti yajini, khona izinto ey'nwebekayo yabo. Uthola ukuthi nje akusathungeki, hhayi kuyabheda, akuthungeki utshengise umshini kanti inkinga inaliti. So kuhle ukuthi usebenzise amathuluzi a-right yabo for lento ozama ukuyenza nje yilokho. Nonyawo lapho ushintsha unyawo emshinini yabo nje, ushintshe umuthi ufake uzipho, ufake lo zipho yabo, kuyasiza nalokho. Okay, iphuzu lami lesi5, wena uyafunda la, uyafunda mhlambe njengoba ubuka mina la ku-YouTube. So yabo kusho ukuthi manje mhlambe asithi mhlambe ufuna ukuyenza i-corset yabo, shuthi uhambe ubuka umuntu oyedwa yabo, uze ubuke amavidiyo omuntu oyedwa ngoba manje umuntu kujwayele ukuchaza njengendlela efanayo, hhayi ukuthi ubuka abantu abahlukahlukene yabo. Uzogcina ukhonfyuzeka, udideka ngoba omunye uzothi 7, omunye ethi 8 yabo, ethi omunye yabo. Uma wabuka nje amavidiyo vele niyawabuka amavidiyo ningathungi. Ngiyazi vele nami futhi ngiyawabuka amavidiyo abaningi, ngigcine ngayi-practice-a le nto ngoba nje usuyafika lapho omunye uthe 5, omunye uthe 1, omunye uthe nyuka ngo-1 inch yabo. So kuhle ukuthi ukuthi le nto ofuna uyifunda ubuke lowo muntu lo ubuke iy'mfundiso zakhe yabo, uze nawe u-understand-e, ukhiphe le nto ofuna uyikhiphe. Mhlawumbe uthi uthunga ingubo, uyikhiphe leyo ngubo, usungahamba mhlawumbe uthole enye i-channel yabo, ufunde iy'mfundiso zalo muntu. Manje kokudideka uzodideka yabo, uzodideka ngoba phela asifundisi ziningi indlela zokusika, zokuyenza amaphethini yabo. So uma uthi wena ubuka bonke labo muntu uzogcina usungazi ukuthi uyenze njani ngoba omunye uthe yenza kanje, omunye yenza kanje yabo. So elesi-6, elesi-6 iphuzu luthi nje ungasabi ukwenza amaphutha yabo. Umuntu oyenza amaphutha amaningi yabo, ungasabi ukwenza amaphutha, uzofunda kuwona vele amaphutha akho yabo. Ungcono ukuthi uyenze amaphutha nokuthi uyabo ulokhu uyathunga nje kanti uy'tshela ukuthi uthunga kahle kanti awuthungi kahle, kuyabheda yabo. So kuhle ukuthi kulokhuze ungasabi ukwenza amaphutha, sifunda ngawo vele amaphutha. So yilelo iphuzu lami lesi-6, ungasabi nje ukwenza amaphutha, bambe i-stick lapho uyithengele indwangu lapho eshibhile, u-practice ngayo yenza amaphutha. Elokugcina-ke lesi-7, elesi-7 nje elesi-7 uyibekele nje iy'gaba zokuthunga ukuthi yabo, mhlawumbe after 3 months ngifuna sengikwazi ukuthunga into ekanje, mhlawumbe nje ngiyakwazi ukukhipha nje into enozipho oqondile, hhayi otshekile, ngiyakwazi. Asithi nje mhlawumbe uqala Monday, mhlawumbe nje mase kuphela inyanga nje usuyakwazi ukushaya i-street esiqondile yabo. Uyibekele iy'gaba yabo, kokusiza yabo, ubhale phansi ukuthi yabo, khona uzokhumbula ukuthi hayi bo yabo la nami ngiya-progress-a phela ekuthungeni kwami, yabo ngiyanyuka ama-stebhisi yabo. Kuyasiza-ke lokho uma uthi usemusha ekuthungeni, hhayi nje ulokhu upractice wena awuy'bekelanga ma-goals. 3 months nje ufuna nje ube usukwazi ukuthunga i-flat dress yabo, into ekanjalo nje ya. So yiwo la amaphuzu ami bengifuna ukuwasho.
Nawe uma wukuthi nje unawo wakho ungabhala lapha kwi-comment section, yabo, mhlambe khona nawe izinto ezakusizayo uma usaqala, yabo, ushare nathi, mhlambe nathi sosizakala, yabo. Kodwa nje lokugcina iphuzu ubuthi unomshini, uthenga umshini awukhiphe ebhokisini, ugcine uwukhiphe umshini ebhokisini. Ngifana ngoba ngishilo ngathi nje ngiqale ngalo lowo point lokuthi nje khipha umshini lapha ebhokisini, ungawufaki egaraji la uwufihle khona umshini, uwukhiphe ube endaweni la uzowubona khona, uzokhumbula ukuthi konje ngithe ngifuna ukufunda ukuthunga kulo nyaka. So kuhle ukuthi ukhiphe umshini wakho khona uma uwubona nje uzomotivate ukuthi ngihambe uyothunga, yabo, practice ukuthunga. So ya, khipha umshini ebhokisini ukuthi usawubeka ebhokisini noma o-drop la ubeke khona lo mshini uwukhiphe upractice. Wangiyazi phela khona nje ukuthi wabuka amavidiyo wathi iyakuthanda lento abayenzayo nami ngayenza le, sewuthengile umshini uhlezi la uhleli khona, awukhiphile, awusebenzisi, yabo. So ukhiphe umshini, ya. Ngiyabonga kakhulu i-support, awubukile amavidiyo, ubukela amavidiyo, abakhomentayo, abasherayo. So ngiyabonga. So faka i-comment yakho laphana nje, yabo. Ya, ngiyabonga. So khuluma evidweni elandelayo, ya.